Sanibonani ke bafethu njengoba sesifikile ke ku YouTube lana sizowenza i-full video ngichaza in detail because abantu abaningi baya-comment ukuthi abafuna i-tutorial bafuna ukuyibuka i-video in detail. Mawubheka ke lana kukhona yonke into le engihlale ngiyibala kwama-video. Ngiyacela ukuthi mawufika kuleli page usamusha uma ubona usubscribe ngicela uthinte usubscribe bese ulike i-video. Leyo nto bafethu iyasiza ukuthi mengenza amanye ama-video ungaphuthelwa ukwazi ukuthi mengiposta i-video uyibone ngesikhathi nanokuthi nje bafethu into vele umuntu mekusiza mele ubonge ngenye indlela. So ngiyacela ukuthi uthinte usubscribe nje ukuthi nami ungi-encourage ukuthi ngenza amanye ama-video, leyo nto yangigqugquzela. So ngiyacela ukuthi ulike le video nje bese uthinte usubscribe kuphela. Ne-notification button ungayithinta. I-notification button ikusiza ngokuthi nje mengiposta i-alert wena kuqala kube wena umuntu oqala ukubuka i-video yami. So ngiyacela ukuthi uthinte usubscribe njengoba ufika epagini. So into ozoyenza ke bafowethu isigubhu lesi engishilo, uyasiboya isigubhu uzosifaka nje amanzi awu-half, yabo amanzi awu-half bese ngitholela usawoti ke bafethu abantu abaningi bangibuza ukuthi usawoti omayehle, usawoti onjani njani. Cha bafethu usawoti nje akube usawoti, it's either omayehle, usawoti oyi-fine salt, akukhethelekile. Makusawoti nje bafethu usawoti awukhethi. So ngicela lapho ningizweli. So ngiyacela bafethu ukuthi ni like ni subscribe, ngihlezi ngigqugquzela lokho. Uzobeke usungitholela i-plate lakho. Omunye ubuzile ukuthi yisoso mele libe clear, akukhethelekile as long as lingekho mnyama nje, ukhala black asiwufuni, kodwa nje mekuyi-plate ekudlelwa kulona noma ilani, kodwa nje mawuzokwazi ukuthi ufake lento engihlale ngisho. Into ozobe usuyenza ke bafowethu uzobe usungitholela amanzi bese ngiwashilo bese usungithalela islip. Yabo islip lesi ngicela niyasibona islip la usuke mhlawumbe uthenga ukudla kade wena uthenga noma yini okade uyithenga akukhathalelekile. Qikelela nje wena ukuthi akube islip kuphela. So mekuyislip kuzoba right. So ngiyacela bafethu ngihlezi ngigqugquzela ukuthi ni like ni subscribe ngesikhathi nibuka i-video, ikhona nizokwazi ukubona amanye ama-video. Into ezobe usuyenza ke usawuthi mina bese nguthelile ke prior i-video ngicathi ngifuna ukunivezela kahle khona nayo le mali lehlukene engihlale ngisho, yayibona. So mina usawuthi bengivele senguthelile noma kuzobonakala njoba lifunde iku-cinematics, kodwa ngicathi ngiyawubona usawoti, yabo. Then into ozobe usuyenza ke ngithena thola imali enkulu eyodwa ibe enkulu kunalezi ezinye. So it's either kuzoba u-5 rand ohamba namashumi awu-3 noma u-5 rand ohamba nopondo abathathu. Ngiyaxolisa ukukhuluma isingisi, abathathu, yabo. Into ozobe usuyenza uyayifaka yonke lama-coin lawo. Imali emhlophe ke sisebenziselana, abanye ngibeze bengibuza ukuthi isiphi isidingo sokuthi sisenze imali emhlophe yini singasebenzise iphepha. Okay, imali emhlophe bafowethu sisuke sisenzela ukuthi ngoba siyazi ukuthi imali emhlophe iyona esilethela iy'nhlanhla, iyona esikhanyiselayo zonke izinto nabantu nje mebefuna iy'nhlanhla bayayiphosa imali mhlampe becela iy'nhlanhla ngoba into esiyikholelwayo siyabantu abamnyama. Imali emhlophe ke isebenza kanjalo, yingakho ngihlezi ngithi isetshenziswe imali emhlophe. So ngicela leyo part sengiclearishile bese islip ngizobe sengicela ukuthi kwislip ungibhalele inani lemali oyifunayo. Angithi uyalibona inani la libhaliwe, ngicathi ikhamera iyaveza lapho libhaliwe. Okay, le number lena ke ngichaze ngale number. Le number lena ile number le oyithola laphi, ile number oyithola la, yayibona nayi le number. Le number ke iyona phela angithi le oyithatha kwilokhu njani kwimali eyiphepha, yabo, iyona leso uyibhale ngemuva. Le mali le number le ngicathi ngisho kahle lona. Bafethu ngiyaqhugquzela ukuthi ulike usubscribe i-video. Ngiyacela ukuthi ni subscribe khona nizokwazi ukubona amanye ama-video. Okay, into ozobe usuyenza ke usuyayithatha ke le mali, yabo. Ngifuna uyibone lento, angazi lento, yabo. Usuyayifaka ngeslip kanje, yayibo. Step sokuqala leso. Step sesibili la phakathi vele niyazi ukuthi khonani usuyifaka phakathi, yabo. Uthatha ikhadi lakho olisebenzisayo leli olisebenzisa lase bank, yabo. Angifuni uliveza la elami because abantu abaningi sebeqola abantu, angifuni ukuliveza. Uzobe usulithatha ke lona nalo ulifake.
emva kosuku olulodwa usuyayikhipha futhi lento ngaphansi kombhede, yabo usuyayithatha ikhadi usuyolifaka ku-wallet, straight ku-wallet, bese uthatha le mali le, yayibona le mali usuyahamba le mali uyoyishintsha ibo u2 imali emhlophe. Leyo ke ngeke uyifake iphi, ngeke uyifake la kwisoso. Leyo mali uzobe usuyisika imbobo la, uyifaka la u2 litha, yabo la kulamanzi awu-half, bese usungitholela indwangu emhlophe akukhathalelekile ukuthi eyiphi, bese uyindlala ngaphansi kombhede, bese uyayibeka isigubhu, bese naloku ukubeka ekhoneni le camera osukulona noma yindlu angazi, kodwa lapho kulelo khona, yabo bafethu. Ngiyacela ukuthi nisubscribe ngesikhathi ngisakhuluma, ni like, bese usuyakubeka ekhoneni. Uzothi usukubekile-ke konke, bese emva kwakho ulinda u15 days. Omunye ungibuzile ukuthi emva kwa15 days bese kwenzakalani. Emva kwa15 days bafowethu, inani lemali olifunayo wena uzolibona ukuthi uzolibona kanjani, kodwa wena uzolibona. Angifuni ukukuchaze, wena uzolibona, yabo uzolibona. Then into ozobe usuyenza ingakho ngithe ufake ikati ku-wallet, so imali kodwa wena uzolibona, yabo. So le mali ke uzolungisa inkinga, kodwa ngifuna nje ukuthi emva kwa15 days ungathandaza ucele, bese kodwa lama coin angazi ngizoyithini le, kodwa ucele ngawo, cause lala manzi lawa angithi khona u2 uyacela ngabo ukuthi uyacela ukuthi ke izinto zikusebenzele, ukuthi yonke into ikhanye nemali uyayifuna, yabo ulibele ucele. So bafethu, enye video ngisazoyidedela cause manje nginqena ukuthi le video ibe yinde kakhulu, ngigcine senginibhora. Ngiyacela ukuthi ni like bese niyangisubscribela, bese niyakhomenta lapha ku comment section, ngizobuka ukuthi yini eningakayizwa, ngizobe sengibuya futhi ngizochaza.